Etheni noma mhlawumbe akasiphathelanga ngalutho na? Ya. Hayi, ngeke mkhulu. Wabe basosebenzile. Ngeke Hayi, mkhulu. imali uyibonayo. Yasibaningi kangaka mkhulu Yonke le mali. Uyibonayo. Welcome, welcome, welcome bafethu, siyabingelela. Welcome to Abazingeli Belaphi Beqiniso TV. Abazingeli Belaphi Beqiniso TV, mawukuthi uyaqala ukuyibona le channel, awungenzela kanje, ungiphushela leli button elibovu elikhuphuka njalo njengesitimela samanzi, ukuze njalo masikhipha ubone ngale button seliphakama, ukusho ukuthi cha, seziyakhala. Bafethu, namhlanje ngisesigodlweni, ngihlezi nomkhulu Mawunde. Mkhulu Mawunde, mkhulu Mawunde, kunabantu abakubukelayo njengamanje, abakwaziyo nabangakwazi. Ngisacela ukhulume nabantu noma ubingelele abalandeli bakho. Sithi thokoza mkhulu, ndawowe, amen. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabengelela kwa wonke umuntu njengoba uMawundo uyamazi vele, uyavela sonke isikhathi. Yes, mkhulu. So isuku lanamhlanje ngibize kwabantu banga babazingeli TV ngenxa yokuthi kuna umuntu ufikile, ngifanele ngimsize. So ngibona ukuthi ngingamsize ngemfihlo, ngibabize yami. abantu bangazinge babazingeni TV babone ngifuna kuwenza into i-live isuku lanamhlanje. Yes mkhulu. Yebo. Mkhulu, njengamanje sifikile mkhulu, wathi kunento mkhulu ufuna ukuyenza noma kunomuntu ofuna ukumsiza. Njengamanje njengoba silana njengabazingeli mkhulu, kune client lakho mkhulu. Sisacele, sisacela ukusichazele njengesipoko se-TV, mhlawumbe ngibona ngamehlo ngoba usuku lakho lokugcina. Ngicela ukusichazela ukuthi kahle kahle kwenzakalani namhlanje la ekhaya. Nawu ugologo wanokusho, nali nebhokisi elimnyama. Ngicela abazingeli bangathuki, kodwa ke sisacela mkhulu ukusilandise, usichazele ukuthi njengamanje kwenzekalani. Suku lanamhlanje mawubona ugologo uhlele kanje, ningabe nisaba ngenxa yokuthi izinto sami sihambisana nabantu badala. Ibhokisi mawulibona kanje, lona le bhokisi ngiwenza ngalo umsebenzi. Yonke into ukuthi umuntu abantu babe right. Yes mkhulu. Yebo. Mkhulu, ngisacela mkhulu uke ukhulume nathi we Mawunde. Kuningi ke sikubona ukwenza, ziningi izinto esizibonile uzenza kwinkundla zokuxhumana. Mkhulu, ngisacela before singene kulento osibizele yona, kunombuzo ngifuna ukukubuza wona. Yebo. Ngabe mkhulu, lento yemali noma labantu awosomabhizinisi bangasizakala yini la ekhaya namanje, basasizakala la ekhaya, noma mhlambe lento suwayiyeka? Hayi, lento ngakayiyeke. Abantu banamabhizinisi bangakwazi futhi basizakale. Yes mkhulu. Like mhlambe abantu simama mawukuthi mhlambe umuntu noma kuba ukuthi umithi noma ukanjani njani, noma unayingane incane noma yisangoma, angakwazi afike kumina ngizomsiza. Anginakubandlulula, anginakuthuza ukuthi lo bani ngisiza noma bani, njengoba into ngijwayele kuyenza sonke isikhathi. Yes mkhulu. Yebo. Mkhulu, ngabona ukuthi lento asiyishuthanga, kodwa ngabona kufika abantu laphayana bezolanda umsebenzi. Ngabe lesa special sakho sabantu abawu5 abokuqala ababona ivideo, ngabe sahamba kahle yini we Dr Mawunde? Hayi, sahamba kahle ngenxa yokuthi akekho umuntu wafika ngokhala. Bonke abantu bebayithathile lento, bonke bayajabula njengamanje. Yes mkhulu. Yebo. Mkhulu, kunomuntu okhona namhlanje la esigodlweni mkhulu. Ngisacela mkhulu njengesipoko TV ukuthi ngike ngimdedele mkhulu, achaze ukuthi ufikeleni namhlanje la ekhaya. Ufike ezothini? Ngisacela mkhulu ukuthi asikhulumele yena. Bazingeli belaphi beqiniso TV, please do push and subscribe ukuze njalo manibona sikhiphe content nibone ngalo ibhathini selikhuphuka. Ngisacela ukudedela iclient lika Dr Mawunde. Amen, amen mkhulu. Yebo mntanami. Niyaphila kodwa mkhulu? Ngiyaphila, ngazi kuwe. Hayi, ngiyaphila, ngiyaphila mkhulu. Yebo. Mkhulu, mina ngisuka lapha eHluhluwe mkhulu. Yebo. Lapha eHluhluwe ke mkhulu, mina ngucabangani wakwaMkhize. Yebo. Yebo mkhulu, mkhulu kade ngihlupheka mkhulu, ngihluphekile kakhulu mkhulu. Yebo. Ngihambile mkhulu indawo eziningi mkhulu, ngiphelile. Ngidliwe mkhulu, ngiphelile. Yebo. Manje mkhulu, wena usuyithemba lami lokugcina nje. Yebo. Ngizocela usizo mkhulu lomnotho mkhulu. Angifuni ukuthwala mkhulu. Angifune silwane oyonginikeza sona mkhulu. Ngizicelela nje umnotho kuphela mkhulu. Ingabe ungakwazini mkhulu ukungisiza ngaphandle kokuthwala? Hhayi, khululeke mntanami, awudukelanga ndawo. Uma ukhonta kumina straight nje kanje, uzosizakala futhi isuku lanamhlanje. Thokoza mkhulu. Yebo, awukhona kuthwala, ungasabi indaba yokuthwala. Amen. Noma kodwa udinga into ingekho kuthwala ngaphakathi, ngizokusiza usoba right. Thokoza mkhulu. Ngiyabonga mntanami. Ima mkhulu, ngicela ukukuphula kancane. Uthi mkhulu lento akukona ukuthwala. Awukona kuthwala. Uthi lento ayidingi umhlabelo, ayichithi igazi lento. Alikho igazi ezokhitheka komndeni, akukho kufa umuntu, ayikho imigomo nemibandela, ngoba yonke into mina ngisiyenzela, ngimwenzela umuntu, umuntu kwakathola imijabulo uyidingayo kumina. Aye kokuqhubeka kophila nomndeni, angakwazi ukuletha umnikelo esontweni, ayibandlulule ukuthi le imali usisa ubani bani noma ba ungakwazi ukumsiza. Mkhulu, ngabe lo mgomo wokuthi mangithola imali emhlambe efana no 100,000, 200, 50,000, 10,000, kuno 10% ekumele ngikunike wona? Yebo. Yes mkhulu. Ngoba kunjalo, uma uthola imali kumina, uma uza kofuna imali kumina, noma malini uyifuna ukuthi ngikuyenzele ngayo, ube kwazi ukuthi kuyona le imali ngizokuwenzela, uma ngikethile ukwenza umsebenzi wami, kuna u-10% uzofanele ukhiphe ukhokhe kumina. Kuba kunjalo. Mkhulu, ngisacela ukuthi ngike ngibuze ukuthi konje mama uthe ubani igama? Ngithe mina ngucabangani. Mkhulu, before umsize ucabangani, bese ngicishe ngakhohlwa, sike sakhuluma. Mkhulu, kunabantu abazenza umkhulu Mawunde. Kunabantu abathatha ama video esiwashutha thina. Njengabazengile, nawe uzenzela wona. Bazenze wena. Ngabe mkhulu lento mase kuthiwa siyayikhuluma, ufisa ukuthini kwabantu abayibukayo le video njengamanje? Ufisa ukubaqaphelisa abantu kanjani? Ngoba phela sesibonile ukuthi oMawunde ngathi sebeqala ukwanda, sebewu-10, akasekho yedwa. Into yokuqala, uma like mina omkhulu Mawunde, mina uMawunde, anginalo ipage ku Facebook. Ku Facebook anginawo. Mina ngitholakala kwi-Ishobu kuphela. So umuntu mawudinga mina straight, ngicela ukuthi before kuza kumina, fona i-video call, uconfirm ukuthi uyena ngempela na unkulu Mawunde. Ngenxa yokuthi kuna abantu bantshontsha ama-video bami, basithe inamba yami bafake sinamba sabo. After that bafika komuntu bathi hayi umkhulu usithumile, umkhulu Mawunde usabhizi. Kodwa konke lokho akumina futhi angiyazi mina leyo nto. Gcineni mawukhala ufika kumina, ungena kuyishubu kuyipage lami, athathe inamba yami ye-straight, afone ukuthi ngikhuluma Mawunde, waye kungiyenza kanjalo. Kodwa konke lokho angazi kalutho. Yes mkhulu. Hey Nkosi yami, bangasho ukuthi futhi simkhulu abazingile kwasha kwacima kwangathangani. Mkhulu, ngisacela njengamanje singasimoshi isikhathi. Ngisacela uke usize usisi ozile namhlanje. Angazi uzomsiza kanjani, nathi sibiziwe simenyiwe. Hayi, niwenze kahle ukufika, ngifuna ngimsize usisi nabantu babone. Mina uma unda ngithanda ukwenza into ngathi ifihlekile. Yes, Mina mkhulu. ngithanda ukwenza into ibonakalayo nabantu babone ukuthi hayi umkhulu uyasiza ngempela. Yes, mkhulu. Yeah. Ngabe mkhulu sizoyenza kanjani lensebenzo yanamhlanje? Hayi, le msebenzi yanamhlanje ngizokhuluma nomnikazi wayo, anginikeze amagama nesibongo, siwuqale umsebenzi. Oh, so umuntu uzothola usizo. Yeah. Ngisacela ukuqwashisa abalandeli, kumele akunike amagama abantu asebadlule emhlabeni abakubo. Ngenxa yokuthi mina ngiwenza umsebenzi wabantu abadala. Okay. Umsebenzi wabantu abadala kudingekela umuntu igama lakhe nesibongo Okay. sakhe nabantu bangasekho bangaphansi. Okay. Sengiyakwenza umsebenzi. Yes. Yeah. Okay, no. Kulungile, ngisacela ukunika usisi mkhulu ukuze niqhubeke nawo lo msebenzi lo. Akho nakinga, unganikeza nje. Sawubona mntanami. Amen, amen mkhulu. Yebo, kunjani? Ngiyaphila mkhulu, ngiyaphila mkhulu. Ngiyaphila nami, ngiyabonga kufika kwakho kwanamhlanje. Amen mkhulu. Lento uyizele la uzobuya nayo vele isuku lanamhlanje, hayi kusasa. Thokoza mkhulu, ngikajabula kakhulu mkhulu, kade ngahlupheka mkhulu, ngiphelile, angisena ngisho isenti. Hayi khululeke, khululeke. Mawufikile kumina nje, hayi yonke into izoba right. Amen mkhulu. Ngiyaxolisa kodwa kuba ngathi ngikuthusile, ngibizile abantu baBazingeni TV ukuthi bashude lento, ngifuna kuwenza i-live. Nabantu babone ukuthi umkhulu Mawunde akafihlekile, owenza izinto si-live. Ey, bese ngididekile mkhulu ngempela ukuthi kanti kahle kahle Hayi kwenzakalani. Khululeke, ungasabi. Mntanami, singamoshi isikhathi. Amen. Ngicela unginikeze igama nesibongo, ukuthi ubani igama nesibongo. Thokoza mkhulu. Yebo. Thokoza mkhulu. Ngithe mina mkhulu ngucabangani wakwaMkhize. Yebo. Amen mkhulu. Ngizalwa uJabulani Mkhize. Yebo. Amen. Okay, anti ngiyazi kancane ikhona. Thokoza. Mkhulu, khehla lamakhehla, ninjani? Ngiyaphila, kunjani mntanami? Hayi, siyaphila, siyaphila mkhulu. Yebo. Yebo mkhulu, ngifonela ukubonga mkhulu ongenzele kona. Yebo mntanami, ngiyakukhumbula. Yebo, kukho konke nje sikukhulumile, noma ithemba bengathi liyalahleka, kodwa mkhulu kwenzekile. Hawu, seyingenile imali yakho. Yebo, ingenile, ingenile mkhulu. Manje ngikufonelayo ngoba kugcine kungene u-150. Okay, all right. Ngifuna ukufonela ukuthi u-10% lo inkomo yakho buthe singawenza kanjani? Hayi, ngiyabonga kakhulu mntanami, lento sokwenza ngayo, kodwa ngiyabonga kungiwasiza, kodwa sizogcina sikhulume kahle kusasa ngenxa yokuthi manje ngisabhizi nyana nje, kunomsebenzi ngiwenzayo manje. Hayi, ngiyabonga kakhulu mkhulu. Kubonga mina mntanami, kubonga mina. Yebo, ngiyabonga mkhulu. All right mntanami. Nisixolela abalandeli, kufuna abantu bayabonga mkhulu. Nangu umuntu efuna uyabonga, kanti kwenzakalani mkhulu? Hayi, mina umuntu ongithembayo nami futhi ngiyakwenza into ngiyethemba. Okay. Yeah. Ngisacela mkhulu niqhubeke la nigcine khona nosisi. Yebo, ngicela uqhubeke sisi. Ngicela niqhubeke mkhulu. Ye mntanami, sigcine ukuthi igama nesibongo, sengibhalile la, ngicela amagama awu-2 abantu bangasekho. Ngithe mina mkhulu uThemba Mkhize. Ubaba mkhulu. Yebo. Yebo mkhulu. Wena? Mina mkhulu ngithe ngucabangani wakwaMkhize mina. Oh. Yebo. Hayi, khululeke mntanami. Mntanami, hayi akuna nkinga. Lento ngizokusiza mntanami ngamanje abami bonke. Ngingabonga. Ngifuna laba basiyenza ukuthi uMawunde nabantu babone. Amen. Wena lento ikusizile ngakumfonela i-video call before kuza ngala kumina. Thokoza. Ya, sentanami ke, khululeke ngizokusiza. Thokoza. Ngifuna nisondeleni nibone, ayikho into ozoyifihla la. Konke kubonakala. Ngizothi ngivula ibhokisi lami la. Ngisacela mkhulu Ubavezela Yes, ababukeli, ngisacela ucamera wami abalandeli babo. asondele sibone ukuthi ngempela ngempela phakathi ukuthi kunani. Akukho lutho yini la? Kunani la? No, akunalutho lana Kunani bafethu. okubonayo la? No, Ngibizele lokho nje kuphela, ngifuna niveze yonke into la. Manje mkhulu ngoba akukho lutho nje la. Yebo. Akukho lutho nje mkhulu lana, so Ngithatha liphepha, kunamagama, kuna igama nesibongo la usisi. Ehe, kuna namagama awu2 abantu bangasekho. Ngiphosa khona ke uwenzela ukuthi makuthi abantu badala bake bazomvumela. Ukuthi yonke into izophuma la, hayi kumina. Hayi Izophuma kuwena. la. Yeah, No. so ngithi ngihambe kancane mawubona makwenzeka kanjalo ke. Ya, nibe nibuka yonke into. Okay mkhulu. Yeah. Cheers, ngikhuluma noAbiba, ningakhohlweke ukuthi nangu uAbiba. Uyena uAbiba lo. Indoda edumile. Uyena osebenzayo. Manje Nkosi yami. ngifisa ukuthi ngimthume awenze umsebenzi kuwenzela ukuthi isikhathi. Nangu ngiyambeka la. Ikhona imali, ikhona la? No mkhulu. Ayikho. No, ibhokisi Mkhulu, nje. Mkhulu ufake inkukhu inkulu, hey, what, what, no. Ayikho imali ikhona. Hayi mkhulu, ibingakabi Oh. khona Nkosi yami. Yeah, so ngifisa ukuthi ngiyayivala ibhokisi. Ngiyayibona angithi? Yes. Ngiyayibona ukuthi ayinalutho. Yes. Ake sibheke Awuvele futhi, kokugcina awuvele ukuthi futhi kakuthi leli phepha abantu likhona babona, na. Ngifuna umuntu akambe manga. Kuthi hayi mkhulu unamanga, athi uyabona. Uyabona angithi? Sengiyalivala ke ibhokisi. Ngiyalivala ibhokisi. Sengilivalile ibhokisi. Wabiba ungaphakathi. Njengamanje ya sokwenza into isimpulo kakhulu. Kwasuka lokho. Hayi khuleke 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 khuleke. Thokoza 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 abantu badala, thokoza abantu badala. Ngibabiza abantu babezingeni TV, ngifuna abantu babone umsebenzi omkhulu uMawunde. Ngifuna nabanye ababone ukuthi uMawunde usakhona ngempela semhlabeni. Cela ungisize abantu badala, cela ungisize abantu badala, yonke into yenziwe ngamandleni bami. Ngoba ngiyazi ukuthi abantu badala bathanda ugoloko. Yonke into ufuna yenziwe ngamandla. Ngiyacela, ngiyacela, ngiyacela wabiba, cela usebenzele, usebenzele ngokushesha, usebenzele ngokushesha. Wabiba wenze umsebenzi ngokushesha. Please ngiyacela ukuthi umuntu azizekala, abe right, ahambe ajabule, wenzela ukuthi linye ilanga kungabe into i-right, ngifuna naye abuye nokujabula, ajabule ngempilo yakhe yonke. Nibe nibuka ke yonke into yenzeka la yena. Yes mkhulu. Ehe, nibe niyibuka. Nibe niyibuka la. Sho lento uyiphahlela ngawo ugoloko. Hayi khuleke khuleke khuleke. Yes. Yonke into la izoba right. Hayi. Bashayele ingoma yabantu badala. Tika wa tika wa tika wa tika wa tika kumela magendo kuyuma wa kuyuma. Sasele wathi ndangaliba mawunde. Angithi bayabuka abantu. Yes mkhulu. Ngifuna babuke ngempela, ngifuna umuntu azokuhamba amanga ngakusasa ukuthi hayi mkhulu Mawunde kwenzakalani. Nonke nibe nibona nje. Nibe nibona nje. Angithi induku lengiyithathile. Yes mkhulu. Nayi ngiyayibeka la. Uyayibona angithi? Yes. Angithi sinibonile emphakathi. Yes mkhulu. Okay. Khululeka akho nankinga. Ngiyayigibela ibhokisi. Ngiyayigibela ibhokisi. Ube ubuka nje. Kwenzela ukuthi abantu bazokuhamba amanga. Uyayibona lento ngiyenza la. Uyayibona lento ngiyenza la. Izinto sami ke leso ngifuna ukusilungisa njengamanje. Kuna izinto ngisithatha la. Uyayibona angithi? Yes mkhulu, kuyabonakala. Manje uthi lento mkhulu izomenzela umehluko, lento ishintshe impilo yakhe. Usho njalo njengamanje Ngisho mkhulu. kanjalo izoshintsha impilo Hayi yakhe mkhulu, ngeke ngempela. mkhulu, ngeke. Izoshintsha Kanjani ngempela, kushintsha mkhulu? kwangempela. Nawe futhi uzobona abantu bayaphumelela. Bayaphumelela abantu. No. Ukuphumelela kwangempela ngempela ngempela serious. No, awukwenze mkhulu ukhulume nalamadoda mkhulu. Yebo. Hayi khululeke ke, khululeke mntanami, khululeke. Yonke into ngiwenza ngamandla la. Yonke into ngiwenza ngamandla bami la. Ayikho inkinga ikhona. Yonke into ngiwenza, angithi niyabona. Nazi nezingcingo mkhulu. Niyabona Zilokhu angithi? zikhalile. Yeah. So mangibheka kanje. Yeah. Abantu bayifuna mkhulu lento, kwalokho kukhalile nje Yeah. ucingo lapha. Hayi khululeke. Abantu vele nje kuthi sibe busy nefoni, akusophuma lelanga. Yes. Abantu mkhulu. vele bayabonga, hayi umuntu uma wasezakala kufanele ukuthi abonge. Yes. Ya, kuba kunjalo. Manje siphuthumise umsebenzi wayingane ukuthi naye ijabule ibe right. Okay. Yeah. Lento sokwenza la ngidinga ngiqale ngibone. Yeah. Hayi kusobonakala ke manje. Okay. Ayikho into ethusayo mkhulu lana. Hayi khululeka, khululeka. Wabiba cela uphuthume usheshe ubuye ngoba ingane isalindile idinga injabulo. Mawukuthi ke awuthole ngalutho ubuye makunjalo ke ke singakwazi siyenze enye ilanga. Kodwa mawukuthi kuyalunga, hayi ngicela ukuthi usheshe ubuye. Ngiyacela ukuthi usheshe, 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 usheshe. Okay, okay, okay. Hawu. Awukuvula iwindi lapho nakho aqala Hhayi. ukushisa. Yabona-ke manje, ngiyacabanga ukuthi sewubuyile-ke manje. Ngathi umsebenzi sowuright. Manje mkhulu kwenziwa yini uma usewenza lento? Yabona- Kuvele kushise. Mangiwenza leyo nto ngiwenzela ukuthi ngizokwazi ukwenza i-communicate noWabiba. Okay. Ngibone ukuthi uhamba kanjani noma akayithole imali noma uyayithola imali. Okay, Uma okay. ubuya angayithola imali shuthi umnikazi umsebenzi inhlanhla akanayo. Okay. Uyayizwa le? Mhlawumbe kumele simlungisele ngenye indlela. Simlungisele inye indlela futhi kodwa azobuya usizakalile ngoba ngimuntu ngiyamsiza ngenkani. Aseke sibone uAbib ukuthi mhlambe kukhona yena angamsiza ngakho namhlanje. Hayi kuningi. Hayi asazi mkhulu. Kuningi. Asazi. Ya kodwa manje ngiveza ukuthi ikhamera isondele ubone umsebenzi wamkhulu ukuthi hayi ubaba sowusebenzile uAbiba sowubuyile. Sibone ukuthi uphetheni noma mhlawumbe akasiphathelanga ngalutho na. Ya. Hayi ngeke mkhulu. UAbiba sowusebenzile ke. Ngeke mkhulu. Hayi imali uyibonayo. Yasibaningi kangaka mkhulu Yonke le mali. imali uyibonayo. Yonke le uyibonayo. Thokoza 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 mkhulu. Yonke le uyibonayo. Thokoza mkhulu amen. Yonke le uyibonayo. Amen. Usebenzile uAbiba. Awu thokoza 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 Awuzazi thokoza. kuyibona le imali Awu, ukuthi amen, yangempela mkhulu. noma Awu kaze kajabula awuzazi mkhulu. ukuyibona. Kaze kajabula. Mkhulu, awungikenye, Kaze mkhulu, kajabula, awungikenye. mkhulu. Hayi khululeke khululeke. Umini Sipoko TV mhlobo ngibona ngamehlo ngabe usuku lakho lokugcina. Please do subscribe bafethu le mali yangempela. Hayi bomkhulu. Le mali mkhulu engaka isiphuma phi ngesikhathi? Umsebenzi amanje wabhibha lawo. Yes, Wabhibha, mkhulu. Uyasebenza ngempela strong. Manje mkhulu le mali anga usisi angathenga noma yini ngayo ayifisayo. Ebhenki. Yes. Azombekela kwi-account yakhe angakwazi aye kothenga imoto namhlanje makuthi uyathanda. Yes. Khona abone ukuthi akuwona amaphepha angasebenzi. Yes mkhulu. Abone ukuthi imali yangaphela. Thokoza thokoza mkhulu. Uyayizwa le nto? Yes. Thokoza. Mina ngifuna ukuthi abantu babone laba basiyenza ukuthi uMawunde nalaba bakhuluma ukuthi hayi mkhulu Mawunde hayi ungathile ungathi no abone ukuthi no into yangampela. Mkhulu ngoba ey Nkosi yami nami ngizoke ngibuye ngizothatha lo msebenzi ngisacela umuntu Yeah. ozolanda lo msebenzi mkhulu ngingimnike imic mkhulu ngoba mina sengiqala ukwethuka ayijwayeleki lento mkhulu. Yeah. Mamkhize Hayi, ngiyabonga bengisacela usondele ma. Thokoza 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 mkhulu. Yebo mntanami. Hawu ngaze kajabula mkhulu lokhu ongenzele kona namuhla mkhulu kuyangethusa mkhulu. Ngiyabonga Uthe mkhulu akusona isithwalo lesi ngathi Hayi, ungithwalisile akusona mkhulu. isithwalo, akusona isithwalo. Akusona Alikho isithwalo, igazi futhi mkhulu. lizochitheka kumuntu. Alikho igazi elizochitheka mkhulu. Yeah. Uthe nje la mkhulu udinga only 10% Mina mkhulu. ngidinga u-10% ukhaza ukuthi ku-100,000 kuna u-10,000 wami. So, Amen. uwenze kule imali igcwelela uzokhipha u-10% bami ungikhokhele. Thokoza Mina ngiphila thokoza kanjalo. thokoza mkhulu ngaze kajabula Le mkhulu yakho Mawunde. ungakwazi ukuwenza noma yini. Noma yini, mkhulu. Ungasabi, ungakwazi ukubasiza abantu bangasekhaya, ungakwazi umnikelo esontweni noma yini ngoba ayikho imigomo nemibandela. Akukho ngizokushintsha ukuthi into ongathile ungayidle, into engathile ungakwenze, uzokwazi ukwenza yonke into. Mawulele awekho amaphupheni anzima uzoba unawo. Yonke into uzoba wena wena nje. Uzoshintsha ukuthi sewunemali. Thokoza thokoza mkhulu Ngoba thokoza mkhulu kunjalo. ngibonge kakhulu mkhulu. Hayi, ngiyabonga Ngiyabonga kakhulu kakhulu mkhulu ngiyabonga nginina bakwaMkhize. Hayi, ngiyabonga Ngibonile kakhulu. ukuthi hayi ukukhanya kukhona. Hayi uyabona Ngizibonele ukuthi ukukhanya into kuba ekhona. nethemba kuyazizakala. Amen. Kuba ke manje wacisha walahla ithemba. Kodwa ekugcineni sowuna waqhubeka kuba nethemba wamthinta omkhulu Mawunde naku senjabulo yakho. Ngase ngilahlile mkhulu. Injabulo yakho. Ngase ngilahlile mkhulu ngibonga kona ukuthi ngiye ngangena kona ku YouTube mkhulu ngithe nje mangiqale ngithi mkhulu wasuqhamuka mkhulu ngase ngiyastrola ke mkhulu lapho ke mkhulu ngihlangane nawe khona kodwa mkhulu bengiza nje kodwa ithemba bese ngilahlile ngiphelile mkhulu bangiqedile abantu abaningi. Hayi khululeke. Hayi ngiyabonga mkhulu. Umkhulu Mawunde usebenza kanjalo. Amen. Usebenza kuleli ndlela umkhulu Mawunde. Amen. Yebo mntanami. Hayi ngiyabonga kakhulu. Abantu babaZingeli TV nani senibonile umsebenzi Yes, wami. mkhulu. Nami ngiyabonga kakhulu abantu badala. Hayi bangisebenzele kahle uWabiba usebenze kahle ingane siyazizwa. Sokuzofanele ukuthi ngimthathele umsebenzi wakhe Ngimphelezele ekhaya, ngimshiye ngakubo. Mkhulu, bengisafuna ukubuza mkhulu ukuthi abantu la ekhaya mabesuka nemali engaka, ngabe ngoba ama-bodyguard sasijwayele ukungawavezi, ngabe usisi uzomdedela ahambe nama-bodyguard noma kuney'lwane ozoyithuma ukuthi zimgade endleleni aze afike endlini la kumele abeke khona? Awudingi i-answer. Oh, okay mkhulu. Hello. Thokoza mkhulu. Yebo ntanami. Kunjani mkhulu? Ngiyaphila, kunjani? Ngiyaphila mkhulu. Yebo. Yebo mkhulu. Mkhulu, ngisukuma nokubonga mkhulu. Yebo. Yebo ntanami. Makubona manibonge mkhulu, into enenzele yena inhle kakhulu mkhulu. Yebo ntanami. Bese kudala njengoba bekade nisisho, sekudala nikhala, abantu kudala abantu bedlala ngabo kakhulu apha phandle. Yebo. And ngichitha izimali ezininzi, abantu bese bazonilungisela bengade Mkhulu, kanti labantu banikani mkhulu? Why belokhu bebonga kanti isithwalo yini lesi? Ngiyabasiza kule indlela. Yes mkhulu. Ngiyabasiza kule indlela ngiyenzayo. Manje mkhulu, abantu mabephuma la ekhaya, bagadwa kanjani, ngoba nawo ama-bodyguard akhona eminyango, noma kunento noma kunosiko umuntu omenzela lona ukuze ahambe nezilwane noma ngazi ini, afike lapha endlini abeke le mali la kumele ayibeke khona, ngoba phela ngeke sikusho konke, kodwa kumele afike endlini abeke leyo mali ayibeka khona, abike? Ngabe mkhulu, mhlambe sibagada kanjani abantu bethu? Umuntu ngiyamtshela ukuthi mawufuna kuphelezela nama bodyguard bami, angakwazi ukuthi amphelezele. Mawunga mawusaba ukuthi ahlambe i-bodyguard ngomuntu, mhlawumbe ngathi uyedwa wakhona, afonele kwabantu ukuthi hayi, siyeza, siphethe imali. Mawusaba lokho ke, mina ngina indlela yami ngikwenzayo ukuthi ngina izinto ngisithuma ukuthi umphelezele umuntu, kodwa yena akasibone lezi zinto. Mo ukuthi kunomuntu ofuna into ukuthi ahambe nayo, mshuthi kumele afike nogoloko njengenjwayelo? Ya, umuntu afike, umuntu afanele afike nogoloko, kodwa lokho kuba according mangicelele igama nesibongo. Abantu badala bona bathuma ukuthi hayi, umuntu lo asibhadele ugoloko. Right mkhulu, kunabantu abakubukayo koMpumalanga, eseKapa, eseBloemfontein, ikongwavuma, ekuphi kuphi, ofuna wona lo msebenzi. Ngisacela mkhulu uke ubanike inamba yakho lo la otholakala kuyona njengamanje mkhulu. Ngicela ukuthi ngibonke ababukeli. Mase ngikhuluma inamba ngomlomo, gcine nabanye abasodideka. Kodwa ngifuna bangichaphazele lapha kuyi-screen. Njengoba igijima phansi. Yona le namba egijima lapha kwi-screen, bathathe yona bangifonele. Yes mkhulu. Kodwa kuna inamba igcina no-42, akumina ke lona. Akuwena loyo. Bakhona abantu bantshontsha sinamba samina, angikho ku-Facebook, kodwa ku-Facebook njengamanje ubhale ukuthi umkhulu Mawunti, uzothola uMawunti more than how 100. Kodwa mina angikho ku-Facebook. Right, so before umuntu enza ama payment, ngicela umkhulu nim video call. Mawufonela uMawunde, please do video call uMawunde before wenza i-payment to make sure ukuthi uyena Mawunde okhuluma naye. UMawunde akanayo i-assistant. Sawubona mntanami. Ngixolise balandile ngalosiso belokhu efona, abantu balokhu befuna ukubonga mkhulu. Njengoba bengisho mkhulu, kunabantu ko Bloemfontein, ko East London, ko seswatini, kuphi kuphi, abakubonayo lo msebenzi. Kunabantu abangakholwa ukuthi uMawunde uyayenza lento. Ngisacela mkhulu ubanike inamba mkhulu abangakuthola kuyo, siphinde sicacise mkhulu ukuthi before umuntu afake imali, ngisacela mkhulu baku video call, ngoba kunabantu abazenza uMawunde. Yes mkhulu. Mina ngicela ukuthi umuntu uma udinga umkhulu Mawunde, before kuza kumina umfonele nge-video call, ngenxa yokuthi kuna abanye akafone i-video call, kunasinamba basithatha ku-Facebook, basithatha ku-TikTok, bayasibiza ukuthi umkhulu Mawunde. Bakhona abantu bantshontshe, bantshontsha i-video yami, basithe inamba yami, bafake isinamba sabo. After that bakhulume nabantu ukuthi mina umkhulu Mawunde ngiyasiza. After that ke mase bafuna ukuhlangana, bathi hayi, usithumile umkhulu Mawunde. Ngoba mkhulu usabhizi kakhulu manje, ngeke awazi ukuvela kuwena, azobuya avele kuwena. Gcinene bathathe imali yabantu. Manje makuphenduka licala lisa kumina straight, kuba ngathi mina ngiyenzayo lento. Is not easy ukuthi ngiyiphike lento ngenxa yokuthi basebenzisa igama lami, isithombe sami, ividiyo yami, kuba umina ngikhulumayo. Ngoba bona uma ubafonela i-video call akayi-answer, futhi akayibambi i-video call. Shuthi akuyena umkhulu Mawunde. Akuyena umkhulu Mawunde. Akuyena umkhulu Mawunde. No, kulungile. Mina isipoko se-TV, mhlaba ngibona ngamehlo ngabe usuku lakho lokugcina, ngiyabheja. Please do push the subscription button ukuze njalo masikhipha ubone ngebhele selikhuphuka njengesitimela samanzi, kusho ukuthi cha, seziyakhala. Uma nesipoko se-TV, mhlaba ngibona ngamehlo ngabe usuku lakho lokugcina. Ake nginyamalale sekunjalo.